iquestion ekugcina yethu kube ile ethi prove ukuthi u-AE uyi-diameter kwisayidi ewubani ABE, uyabona? Okay, kwisayidi lekhanda ku-ABE bese sindicate-ile ukuthi yiphi isayidi yethu angithi. Sindicate-ile ukuthi isayidi yethu ile part le. Ukuze siprove u-AE ukuthi abe diameter kumele i-angle ayisubtendayo AE kwi-circumference ayibe u-90 la akasubtende lutho. Uma isubtenda ngapha subtenda bani? U-B1 and B2 okuyile angle yonke. Kusho ukuthi okay, sorry ngalokho. Angazi bese ngene kanjani. Sozothi la okay ukuze subtenda u-90. Kusho ukuthi le angle yonke kumele ube 90. Kusho ukuthi into kumele uyithole u-angle B1. Mase umthole u-angle B1 bese angle B1 plus lo. Leyo total leyo angle mayikhipha u-90 then uyi-diameter. Obvious uyi-lo, okay. Izoba u-90 because ngoba kuthiwa prove into eseyisiwe le. Ngeke uthole ukuthi akuyona i-diameter. Kusho ukuthini? Subheka lo angle ukuthi ishodayo kulo ukuthi ubani. Angle B1 ukuphi triangle. Ule triangle le kodwa uma umbheka kahle kahle u-angle B1 uyangena kunale triangle le yonke ABC ngoba yona inani. Kuno 90 degrees minus 2x kuno x la kunobani kuno-x kuno-x kunaye la. Then ukuze uthole u-B1 umthola kanjani? Uthi ngithola angle B1 plus ubani usakhuluma ngale angle plus x plus x. Okay, in triangle ABC uyabatshela ukuthi kule triangle le khona benza ukudideka ukuthi ukhuluma ngama-4 x la. Then mase uthini plus ubani yiphi angle plus angle C2 plus x plus ubani angle A 90 degrees minus 2x is equal to 180 degrees. The reason sum of angles in a triangle add up to 180. Then mase ubheka la kwenzakalani? B1 kumele abe subject of formula. Angle B1 plus bani x plus x plus x. Khipha balo khipha u3x angitho x about 3 plus 3x plus 90 degrees minus 2x is equal to 180 degrees. So thola angle B1. Angle B1 3x minus 2x. Uyabona ukuthi kusala bani? Okay, plus 90 degrees simbeke la u90 plus ubani ke 3x minus 2x. So x about 3 minus about 2 kusala u-x oyedwa should 1x x oyedwa is equal to 180 degrees. Then angle B1 ulingana nobani? 180 uyomisa ngale mayiqu uzoba minus. Uzoba 180 minus 90 kuphume u90 degrees. Lo x uzoya ngale ngeke abe nayo like 10 uzoba minus x. Then u-B1 u90 degrees minus x. Thina sifuna bani? Sifuna le angle yonke le esubtendwa ilo line lo so ubeza nge-diameter ngabe le angle silingane no-90. Kusho ukuthini? So uthi angle B1 uyakwenza lokho ngamabomu plus angle B2 is equal to ufake uyaprove lokho. Uprove kanjani? Uyabhala ungafaki reason. Usafaka ama-value kuphela. Angle B1 is 90 degrees minus x plus angle B2 ubani u-x. Yabo lokho kuyafana. Shothi izophuma bani? Is equal to 90 degrees. Yabo fana 1 minus 1 lokho minus 1 plus 1 90 degrees. Yabo angle B1 plus angle B2 ile angle yonke. Kusho ukuthini? Kusho ukuthi ngempela le angle subtend u90. Kusho ukuthi ngoba subtend u90 kusho ukuthini? Kusho ukuthi ile theorem ethini ethi angle subtended by the diameter at the circumference is equal to 90 degrees or angle in a semicircle. Nayi ngempela ine side la i-circumference ilo AB ngade besho ukuthi of side ABE basho lama point lawa wonke ku circumference lawo abawaname la. Then so uya conclude ke so uthi uconclude ngokuthini? Thatha le statement uyasho ukuthi liyafo ngempela lokho kuyi-diameter. Why? Ngoba lento oboyenza bekuprove lo obothintana lento othintana othinta ukuthi ukuze iyabe i-diameter kune theorem eyenza ukuthi kube njalo. Then makuyi theorem bese uyikhuluma leyo nto
uzosebenzisa ubani converse, bese converse 1 walento prove ngayo. Shuthi uzothini AE is a diameter, ireason ithini converse, ngoba angithi awuvelanga waqala wathi nje le angle lena b1 plus b2 balana 90, uyilande ngenye indlela, uyilande ngemuva washo ngezinye izathu, then ngaloko ube sewuthi converse. I-converse yayiphi theorem prove ngayo le yenza ukuthi kube 90 angle yiphi converse yayiphi lohlezi kuleyo theorem. Shuthi angle ine semi-cycle, angle in semi-cycle or angle subs by diameter, yabo, noma ukhetha le reason noma ukhetha le ngapha kukuwe, ya kuphelela kanje. Ama marks wakhona lawa wakhona.